Bafethu sanibona. Le video ngiyenzela lo baba lo engizomthega lapha phansi. Ngizomphendula ngevideo ngoba angikoni ukumphendula ku-inbox. Okokuqala, ngintombazane mina ngiya-understand futhi ukuthi ngiyashelwa. Yabo? Akukho wrong futhi nokushelwa. Nokushela futhi akukho wrong. Inkinga iqala masizokhuluma amagama adakiwe anjengawakho. Okwesibili akekho noyedwa mina umuntu ongathi kimi wangishela ngagejema ngawo sathi conversation yami naye ngazoyiposta ku TikTok. Angisangane ekhanda mina. But mawufuna ukuthi ngisanganele ngizokusanganela njengoba ngizokusanganela njengamanje. Sibuye kuwena baba wami umdala. Lento ikhuluma la. Umdala. Yazi uqale kuma comment ungitshela ukuthi uyangithanda ini ngakukhumbuza ngoba ngikubonile ukuthi mhlawumbe ingqondo yakhe isadungwe imithi ngoba phela usebenza ngemithi yabona ngathi uthi ingqondo yakhe mhlawumbe isadungwe imithi asebenza ngayo ngakukhumbuza ngathi lapho ungangobaba ongizalayo lokho bekuchaza ukuthi nakho phela baba usushwele indodakazi ongayizala bengizama ukukhumbuza lokho ukuthi ngikubuyise emgqeni uba nakho ubuso uphaphalazi kuyakhomba ukuthi awubuyisekanga emgqeni bengizama ukubuyisela kona wazongithuka ngaleso sikhathi ubaba omdala osaqhinisa inopho esibheke emumva kule age okuyona mhlasimbe unazi izingane yabo ngiyacabanga ukuthi makuthi unezingane uyifundisa izingane zakho uyifundisa ini okokuqala mina ngifuna ukuthi uzungijwayele kabi baba wami angifuni ungithathe kanjalo angifuni futhi mina ungenze isilimi angiyena umngane wakho makuthi mhlawumbe unaye kunkosikazi awudlalele kuyena uphume kumina angazi ngize ngikwenze lutho mina ngoba uzongithuka nje angazi ngize ngikhulume lutho isono sami ukuthi ngikukhumbuze ukuthi ngiyindodakazi kuwena baba ungcolile mawubona mina wena ubona intombi ngaleso sikhathi leso kufanele ukuthi uyangizala vele mhlawumbe mawunazi ingane khona ingane yakhe engangami but wena uzobona intombi sibuye kula message ongibhalele wona dakiwe yazi anginankinga nale paragraph leyo yokuqala anginankinga nayo sengiyayibuka nje nakhona ukuthi uzowashiya inamba yakhe egcineni ubuthi ngiyenzeni ngiyithathe ngikuWhatsApp angisangani mina ungathi mhlambe uma ukhulele kule ndawo lena kwamayiphathe bese ucabanga ukuthi wonke umuntu ukhulele kulo ndawo ngikhulele ekhaya mina ngikhulisa indoda mina lo muzi wakho okhulele kuwo wena nengane zakho ungathathi lo mfundiso yakho leyo uzoyinikeza mina eyami imfundiso ihluke kakhulu sibuye sizoza la angazi ukuthi inkinga yakhe ikuphi ubani wakutshela ukuthi kukhulunywa kanje ubani ushela kanjani moshela kanje noma ngakini kushelwa kanjeni ngiyamangala ngoba ngathi uyisangoma lokho kungidida impela kunesangoma esishela kanje uthi lo baba futhi ngizonifundela le paragraph yokugcina engicikile ubanithiwa omunye uzoyibuza ukuthi ngi-expose abantu abanjani ngi-expose abantu abadakiwe abafana nalo baba ubanithiwa mina lo baba ngibhalelanga le paragraph le ngabe mina ngikhuluma lutho ngabe ngisithulele ngoba naye umuntu uyashela noma ke shela ingane zakhe akangayizala kulungile ungcola kwakhe lokho uthi ke kule paragraph lo baba ngeza sokuthi ngithe mina lapho ungangobaba ongangizala mayengitshelile ukuthi uyangithanda ngaphendula kanjalo wabuye wazongiphendula wathi age knows no age usumdala ukuthi ungabandlulula abantu besilisa ngokwe age kade kwasa ulalwa amadoda ahlukahlukene why uthi ngingangoyihlo mina ubheda kade kasulalwa amadoda ahlukahlukene lokho kuchaza ukuthi ubukhona mhlathwenja chaza ukuthi ubukhona nawe usho ukuthi ngilalile nawe ngoba wena uyazi ukuthi mina ngihambe ngilalwa amadoda ahlukahlukene uyangithuka mawusho kanjalo mhlawumbe wena wazi uzobuya la uzongitshela ukuthi udlala nobani mhlawumbe ngigqoka ijezi ngiqwa amakhokho akukhombisa khona ukuthi ngiyadlala bedlala sina sobabili awukwazi ukudlala uzongitshela ukuthi mina ngihamba ngilala abafana amadoda ahlukahlukene ubukuphi wena bengihamba ngilala nawe lento ebhalelana iyanginyanyisa ukhombisa ukukhohlakala ungadlwengula ngisho ukudlwengula wena usho ukuthini mawuthi mina ngihamba ngilala amadoda ahlukahlukene bengikuripothela masengiyolala lawo madoda
Ubaba ongcolile onyanyisa umanyanyisa kababa. Waze wangicika. Ugqoke nanobuhlalu. Sangoma esinjani lesi? Sangoma esisangene. Waze wangicika baba wabantu ezwa. I hope ke ujabulile ngoba ubufuna ukubukwa. Bukwa ke ithuba lakho leli. Nganzakwethu-ke lana-ke owesifazane uyacacisa ukuthi-ke uyaqonda kahle kangcono noma kahle kamhlophe ukuthi ungumuntu wesifazane uyazi ukuthi uyashelwa zingane zakwethu. Kodwa-ke la uqondise kulo baba. Mina-ke nawe ngane zakwethu bengathanda sihlangane kwi-comment section sizwe uvo lwakho ukuthi uthini ngalolu daba. Ungakhohlwa ukucofa subscribe button le channel yethu Danko.